Ngibelele ngomukele kona nge-channel igama upastor oningi sibelana ingosi nje sichaza amaphupho amabili amathathu. Ngaza kwethu angikuvezela ukuthi uma siwachaza amaphupho asisho ukuthi ungabuzi kwabanye abantu. Go wena uhamba ubuze kwezinye izangoma, hamba ubuze kwezinye inyanga, hamba ubuze kwabanye abefundisi, hamba ubuze noma ubani ongamthemba ukuthi angakuphendula. Nathi sizodlala ethu indima la sikwazi ukufinyelela khona, kodwa still you are allowed and free to go to other people ulobuza kubona bakunikeza impendulo noma ungaqala kwabanye besuza futhi la akusinkinga. You are free to do so. Sikwenza lokhu ngokukhululekile ukuthi nathi asisho ukuthi singonqo. Ingakho sithi go and ask kwabanye abantu bese ubuye nakithi noma buza kithi bese uyobuza kwabanye abantu, because abantu bachaza indlela esingafani. Baningi abantu okunye achambile manje yazi mina ngeke ngabuza phambili bakutshela ukuthi mina ngimtshela okunye and mangimthola bamtshelile and it's wrong lento abamtshela yona, yabo. So nami ngenze mhlawumbe ngisho enye into engenze ngibe wrong, so you can go and you are free to go kwabanye abantu. So ngifuna ukukhuluma la ngomuntu osuke ebona amakaka, ngaza ukuthi uphawu esikaningi la sikhuluma khona ngamakaka. In most cases uma ubona amakaka into eyamaniswa nesichitho, usufaka isichitho, bathi la siveze ukula even into kungaba isichitho, but kwesinye isikhathi kungasho ukuthi kuneyinkinga ezithile ongafuna ukubhekana nazo, mhlawumbe noma kunezimo ezithile ongafuna ukubhekana nazo, noma kunezimo ozobhekana nazo kodwa ongafuna ukubhekana nazo. Ngaleso sikhathi esoma ukuthi ubone lawo makaka la, mhlawumbe kunezimo ezithile ongafuna ukubhekana nazo noma ungathanda ukubhekana nazo kodwa uzobhekana nazo noma uzofuna udile nazo ngaleso sikhathi, mhlawumbe esikhathini esizayo. Kanti la sikhuluma ngomuntu osuke la mhlawumbe ethe uphupha uthola ifoni phansi. Lolu uphawu oluhle olungakhombisa ukuthi mhlawumbe kuzoba ke nezinto ezinhle ongahle mhlawumbe uhlabane ngazo empilweni yakho very soon. Ongenze mhlawumbe uma ukuthi umuntu ofundayo ngenze ukuhambele kahle mhlawumbe kwezemfundo noma mhlawumbe kwibusiness, kodwa kunezinto esuke ziza empilweni yakho ezinhle. Kwesinye isikhathi mhlawumbe ngaba izinto ezibalulekile ezithinta ukuxhumana okuthile ongahlube nabo nabantu abathile, noma uzoba nesikhathi esizokwenza ukuthi kube lula ukuxhumana nabantu abathile empilweni okade ufuna ukuxhumana nabo. Ungenzeka ukuxhumana ube nokuxhumana okuthile kwezothando noma ukuxhumana okuthile mhlawumbe okuthinta umnotho noma okuthinta nesikhundla esithile esiphezulu. Siyabonga kakhulu lelo daba. Futhi omunye la ngathi uphupha uhlale mhlawumbe imoto, kuyimoto la esuke ihambela kahle naleyo muntu leyo mhlawumbe ibukeka isesimeni. Imoto esikhathini esiningi nganza kwethu nakuba abanye bengayichaza ngokuthi mhlawumbe ingasho isifo kwesinye isikhathi, but uma kuyimoto esuke ihamba kahle, lolu uphawu olusho ukuthi uzokwazi ukuba nenqubekela phambili mhlawumbe nokuphumelela kuloko usuku ukwenza kalula ngaloko okuthwala kanzima, noma uzokwazi ukufeza ifiso namaphupho akho onawo empilweni kanti okuthwala kanzima. Futhi la mawukuthi mhlawumbe ubona la imoto yakho igijima kabi iziyoshayisa, lokho sokusho ukufekela kweyifiso namaphupho noma kweyinhlelo osukulazo empilweni, noma kwesinye isikhathi ngasho umuntu osuke ethunyelwa ngezilwane ethile noma kule moto akwazi ukuyilawula iziyoshayisa, ukuthi ukufekela kweyifiso noma ukuthunyelwa ngezilwane noma ukuthi inhlelo nazo zizoshayisa empilweni noma kunomzimba othile osuke uzobhekana nabo empilweni yakho very soon. Kanti uma uphupha la ugibele ibhanoyi lingaphazamiseki, ukuphakama kwebhanoyi liphezulu uphakathi, lapho kusho ukufezeka kwamaphupho akho, kusho ukusayina kwama-contract athile, kusho ukuthi nezivumelwano ezithile engahle zihambe kahle noma kunento ezithize kade uzenza engahle zi-approve very soon, kusho elevation. Uma kule bhanoyi lapha uyaligibela liyaphakama liyaphezulu. Kanti futhi la ibhanoyi uma lehla liyaphansi ngenxa yokuphazamisa imimoya ethile, kusho ukuthi isesimbolo ukuthi kunobuthakathi obuthile noma imimoya ethile emibi esuke iphazamisa i-progress ne-success yakho noma i-elevation yakho, ukuphakanyiswa kwakho kuyaphazamiseka. Kusho ukuthi whatever contract ekafuna mhlawumbe noma ithende befuna approve ngeke lisa-approve uma ukuthi uyibone ihlala phansi kanti umuntu okade ufake mhlawumbe ama-CV noma kade ufake ama-tender document somewhere noma kunama-funds okade walinde, kusho ukuthi azokuba on hold kancane mali ibhanoyi ibuyahlala phansi. Omunye uzothi ngiphupha ngidla inyama yengulube. Inyama yengulube ngenza ukuthi uphawu oluhle olungasho mhlawumbe into zakho empilweni njengamanje uzizwa zikhamba kahle mhlawumbe, noma umuntu osigculisekile ngezimo ezithize ezithinta impilo yakho, kanti mhlawumbe zizohamba kahle izinto zakho maduze financially. Kanti uma inamafutha inone kakhulu kusho isikhathi esinzima ongahlubhekene naso ukuthi udla imanyama inone kakhulu ecikayo. Kanti la uma kwenzeka uphuphe la amazinyo akho ngathi aphukile ayephuka, engaza ukuthi uphawu lolu
olusho-ke la ukuthi mhlawumbe kunobuhlungu ozobhekana nabo bokulahlekelwa into ethile kuwena ongenza njengamanje mhlawumbe uzohlangabezana noma uhlangabezene ney'nguquko ey'thile njengamanje eziphoqelekayo ukuthi zibe khona empilweni yakho ungazelele, kodwa-ke ngeke futhi ukwazi ukuyigwema lezo nguquko lezo esuke ziza kuwena ngabe semsebenzini noma mhlawumbe kwezobudlelwane nalo muntu osubunayo kubudlelwane. Omunye uzothi ngiphupha la ngiphuma amazinyo, uphuma amazinyo abolile kusho ukuthi iy'nkinga zakho kade ubhekana nazo empilweni zizovele zixazululeke ngale ukuthi wena ufake umfutho noma usebenze kanzima, zizovele zixazululeke kalula ngale ukusebenza kanzima uma uphuma amazinyo abolile ey'phumela. Kanti uma uphupha uwakhipha wena amazinyo abolile kusho ukuthi mhlawumbe izimo ey'thile empilweni obhekene nazo uzokwazi ukusixazulula kodwa ngokuthi usukume wena uzibambele mathupha bese ukwazi ukuthi uze nexazululo empilweni kade uyidinga mhlawumbe esikhathini eside. Omunye uzola mina phupha la ngibona mhlawumbe ngihlele endlini kagogo noma endlini kamkhulu, uphawu lolu olungasho-ke la olumele isikhathini olungamele isimo sethongo noma samathongo akini, futhi olungamela mhlawumbe ukuthi uma kule ndlu leyo uyayibona ayisekho, kusho ukuthi ngasho mhlawumbe efuna iyakhiwe noma ivuswe lapho njalo ndlu ngoba mhlawumbe ithongo noma amathongo ayayidinga. Kwesinye isikhathi futhi ngaba uphawu lwemimoya yakini ewukhondolo esakubambile njengamanje eletha mhlawumbe iy'nkinga, ngasho ukuthi wena ubanjwe ukhondolo oluthile lwakini. Kwesinye isikhathi uma kungenza ukuthi uthi wena mhlawumbe umuntu oyiphupha la uyibona usendlini kagogo kanti uselijaha noma useyinsizwa useyintombi, uphawu lolu lungakhombisa ukuthi mhlawumbe umuntu obuyela emuva ngokwempilo ungakwazi ukuprogressa mhlawumbe empilweni, noma uma ukuthi kudala wayigcina le ndlu ungasho ukuthi mhlawumbe sifuna ukubuyele uyohlola abantu ngasekhaya, akubuyele mhlawumbe uye ekhaya emsamo kuyokhothwa yithongo dala wagcina. Kanti omunye uzoyithola mhlawumbe usendaweni yasemakhaya la wazalelwa khona kudala enisenathutha lapho kusho ukuthi mhlawumbe kunobuthakathi noma imoya ethile esuke ikubambezela nje empilweni noma ifuna ukubuyisela emuva ukuthi ungaboni nenqubekela phambili, kukubangela ney'ngqinamba mhlawumbe ezizovela ukuthi uphumelele-ke empilweni uma ubona-ke isimo esifanele leso. Kanti kwesinye isikhathi omunye uzothi uphupha la indlu eselahliwe, indlu engasahlali muntu nje, indlu lapha yabona seyashiwa kanje, la uphawu olusho mhlawumbe kunesimo esithile ongathi ubhekane naso esingahambi kahle noma ekhayini noma kwakho uma uneli wakho izimo azihambi kahle ngenxa yemimoya noma yobuthakathi obuthile osuke benzeka ngaso sikhathi leso obenza ukuthi mhlawumbe ngaba umuntu oshiya izinto engayiphothulile noma ushiya izinto engayiqedile ovela ashiya izinto kulenga. Ngenzeka mhlawumbe kunobuthakathi wafuna ukuthi ulandelwe isiqalekiso sokuthi into uma uyiqalile ungayigcini ungayiqedi ushiye kanjalo. Ngenzeka mhlawumbe nanesimo nje sempilo yakho asiqinile kahle noma isekelo sempilo yakho asiqinile, ngenzeka very soon ngenzeka ulandelwe isimo esingafaka ehlazweni noma sizokuthela ngehlazo noma ube nzima ukuthi ube nenhlanhla yomsebenzi noma-ke yokuthola ezinye izinto ugcine sombethwe isimo la sobuphofu noma sobuphofu nokuhlupheka. Omunye uzothi la yazi mina ngibona la mhlawumbe ngihlala endlini endala engasasebenzi, nalolu phawu luxwayisa-ke ngey'nkinga mhlawumbe ey'thinta isimo sasekhayini noma zakwakho esinazikujeqeza ey'ngasho kodwa zikufake kuphi ehlazweni uma uphupha la uhlala endlini endala engasasebenzi embi. Lokho futhi ngasho ukuthi mhlawumbe uzokuthola kunzima ukuthi amathuba amahle empilweni uwathole wena, futhi ungahle ubeke ney'ngqinamba ey'thile ozobhekana nazo. Kanti la umuntu uzothi mina ngiphupha ngime ngaphandle kwendlu endala-ke nje ngihlele endlini endala. Lolu kuphawu lusho ukuthi mhlawumbe umuntu osebenza kanzima ukuyibona ngenhloso okuyibona ufuna uphumile ngaphansi kokuphofu noma ngaphansi kokuthi ube nesimo sokuhlupheka, umuntu osenza kanzima ongafuni ukuthi egcine ephelele kuphi ebuphofini noma egcine ephelele kuphi ekuhluphekeni, kodwa uyafuna ukuyibona usebenza kanzima ukuthi uphume esimeni okuso njengamanje uzophuma vele